Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kubungazwe olwabantu abadala enkandla kanti sekubalwa izinsuku ngaphambi kwezikamatikuletsheni. Izindaba ze1KZN TV zifundela uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi kwaZulu Natal uNonhlanhla Shinga usenxuse ukuba kuvikelwe abantu abadala bengahlukunyezwa ukusho lokho ekhaya labantu abadala enkandla ngesikhathi ethula inyanga yezokuthuthukiswa komphakathi kuhlanganisa nokubungaza usuku lwabantu abadala emhlabeni. Ungqongqoshe uMbali Shinga wethule ngosemthethweni usuku lwezokuthuthukiswa komphakathi ekhaya labadala enkandla kwabadala Residential Care Facility ngosuku lwabantu abadala lwe-International Senior Citizen Day olugujwa emhlabeni minyaka yonke ngenhloso yokuhlonipha amagalela abantu abadala kanye nokuhlola kezempilo zabo. Lolu suku lunikeza kithi uhulumeni ukuba ke abonge igalelo, ubuhlakani isithunzi nezidingo zabantu abadala kanye nokuqinisa kwemizamo yenhlala kahle yabo. Sizobungaza lolu suku lolu okuthiwa usuku labadala International Day for Older Persons lubungazwa umhlaba wonke nje jikelele, kodwa thina njengomnyango wezokuthuthukiswa umphakathi sila namhlanje kwabadala ukuzobungaza lolu suku, siphinde futhi sifundise ngalo ngoba ilokho kubalekile kakhulu ukuthi njengomnyango nizokhumbula masiqala ukuthi ngiye ngathi izinto zethu akumele zibe ama events zenzeke nje once off, fanele kube into eqhubekelayo ukuthi abantu bakwazi ukufunda ngamalungelo abantu abadala, bazibone futhi inselelo ababhekene nazo nokuthi iliphi iqhaza abangalibamba emphakathini ukulekelela ngoba ngokomthetho sisekelo wethu kubaleke kakhulu ukuthi bavikeleke. So amanye ke nje ama challenges asisukumisayo kakhulu nathi sigijime njengomnyango ilawo areportwayo okuhlukumezeka kwabantu abadala, abanye baneglectiwe bahlala ngabodwe emakhaya, abanye bashiwe nezingane ungazi ukuthi abazali bale ngane bashona apha, abanye bayathathelwa ngisho imali le impesheni, abantwana basebenzisa amaphini benza izinto zabo ngesikhathi ugogo esedinga imali noma umkhulu edinga imali ukuthi ayinakekele impilo yakhe ayisekho leyo mali. So sicreate ke awareness enjalo. Itheme yethu yakulonyaka ithi aging in dignity, ukuthi njengoba siyigubhela la ekhaya labantu abadala sithi umuntu omdala ekugugeni kwakhe akaguge kodwa enokuhlonipheka nesithunzi nesizotha ukuthi angathi ngoba emdala seyalahleka amalungelo akhe. Ungqongqoshe uMbali Shinga uthi kulenyanga bazohambela kusona sonke isifundazwe kwaZulu Natal ukufundisa nokuqwashisa ngokuphatha kwabantu asebekhulile. Sithi ke emphakathini ke laba esihlanganele nomeya bendawo namakhansela asekhingcetshwayo jikelele amanye ukuthi okubaleka kakhulu ukuthi sifake lemfundiso ukuthi abantu abadala aba precious kuningi singakufunda kubona imfundiso, singafunda ngisho imisebenzi yezandla eminingi ifundiswa abantu abadala, sikuthathe lokho kube yifa esophila nalo sisale nalo, bakwazi futhi ukureport uma kunezigameko ezithinta abantu abadala ukuze njengomnyango sifinyelele sikwazi ukulekelela ngoba sinawo amakhaya amaningi afana nalawo kwaZulu Natal la sikwazi khona ukubagcina uma ngabe beneyinkinga. Umeya kaMasipala wasenkandla uMbhekiseni Biyela unxusa umphakathi ukuba ke uvikele abantu abadala bengahlukunyezwa. Kweliqiniso ukuthi vele uyisigebengu esiphindwe kaningi wena ohlukumeza umuntu abantu abadala, uyisigebengu esiphindwe kaningi, ngakho asikwazi kuvumela ukuhlala nabantu abanjalo emphakathini. Ingalo yomthetho kumele idlale indima yayo kulabo bantu ababona kusenesidingo sokuhlukumeza abantu abadala. Abantu abadala bafana nezingane ezincane, kumele sibavikele sibathande. That's the only thing I can say. Futhi ngiyathokoza kakhulu ku-MEC wakwa Social Development ngokuthi akeze la enkandla azobona nje ukuthi inkandla indawo enjani, futhi sithanda kakhulu siyamemukela ekuthenini izakhamuzi zasenkandla ngoba izakhamuzi lezi ezindala la akwazi ukuzoyibona iphathela izipho, sithi halala kakhulu kuMama uShinga. Kuningi okuhlupha abantu abadala. Abantu abadala kunezifo eseyibamba abantu abadala, izifo zokukhohlwa. Kwezinye indawo umuntu uyaphuma endlini athi uyahamba angabe sakwazi ukubuyela emuva ayotholakala komunye umuzi mhlawumbe engagqokile abese ebulawa kuthiwa uyathakatha. Kodwa uhulumeni siyamncoma ngoba siyahamba siwenza lokhu kuqwashisa, sifundisa abantu abasha ukuthi abantu abadala banazo lezi zifo, abayeke ukuthi uma betholakala emagcikeni athize bese kuthiwa bayathakatha. Uhulumeni uyasithembisa ukuthi nje awuzukuhlehlela emuva. Ezindabeni ze1KZN TV kubi uNkosenhle Mthembu enkandla.
Lo inhloko yomnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uNkosinathi Ngcobo uthi ngisho izimo zezinhlekelele zihlasele kodwa ngeke uze kuphazamiseke ukuqalwa kokubhalwa kwezivivinyo zikamatikuletsheni zokuphela konyaka njengoba behlangene nazo zonke izinhlaka ngenhloso yokuphendula ngokusheshsha. Ufuze usho kanjena ke ekhuluma eMlazi eThekwini ngesikhathi kwethula ukubalwa kwezinsuku ezingama-20 esezisele ngaphambi kokuba ke kuqalwe ukubhalwa kwezivivinyo. Sezihubela sakusha kubafundi bakamatikuletsheni asebesalelwe izinsuku ezingama-20 ngaphambi kokuba bahlalele izivinyo zabo zokuphela konyaka. Inhloko yomnyango wezemfundo esifundazweni ithi ke sebekwenze konke ukulungiselela. Kwi-academic side nje sikwenze konke. Kwi-administration side kuma-logistics okubhalwa kwama-exam sesikwenzile futhi nakhona siready. Abantu abazomaka leli phepha si-ready ngabo. Abantu abazomonitor ukubhalwa kwama-exam, i-transport, security, yonke into isimi ngomumo ukuthi sikwazi ukuthi i-exam iqale iziyofika esiphethweni kungabanga khona ihibe ngoba sobe siyimonitor very closely. Sigade nezinto ezingalindelekile njengama-natural disasters, sisebenzisana neminye iminyango ukuthi kugadwe izinto ezinjengale ukuthi isikhathi sokureact makusuke kwenzeka into enjalo sibe sifishane. Makuthiwa nje na kukhona umfula ugcwele amaphepha awakwazi ukuwela, ukhokta namaphoyisa namasosha basale be-ready ukuthi basilekelele. Kuzokhumbuleka ukuthi umatikuletsheni wangonyaka owedlule ubeke ebalazweni lesifundazwe ulala isibili kwimphumela kazwelonke. Ungqongqoshe womnyango wezemfundo esifundazweni uthi ke abaqhudelani namuntu kepha bafuna ke kukhuphuke izinga lokuphasa. Department working with othish banama camps ahlukahlukene bawenzayo just to ukuthi the take through abantwana abaqhama from ezikolweni ezihlukahlukene bathola othisha abazokwazi ukuthi babafundise. Hopeful ukuthi bazophasa abantwana. We are not competing with anyone. Si compete ngathi as a province ukuthi sinyusa ama results. Namuhla lo mnyango uhambisana nabakwa-Shell bethule ngokusemthethweni umfundaze okuhloswe ngawo ukulekelela abafundi abangathathi intweni nabazophumelela ngamalengiso. Obviously we're looking for people who are excellent in terms of their academic focus. We're looking for people especially in maths and science because we think that's where we need more skills in the country. But if you do very well, for instance, in other areas, we will still be open to funding those kind of students. So for instance, in the past, we have done that where we've funded people outside of your typical maths and science field. We have funded lawyers in the past and in other areas. But so we are open. And the most important part is you need to do well academically and you also need to show that actually you need the resources so that kuzokhumbuleka ukuthi iklasi lanonyaka lithwale kanzima kusukela bengena emabangeni aphezulu kwazise kwahlasela ukhuvethe kwaphindelela nezikhukhula iminyaka ilandelana nokwaphazamisa kakhulu ukufunda. Yize kunjalo abafundi bathi ke sebemi ngomumo. Matric bengumfundi wasevela Bahleke High School singena u10 to 6 with our educators. Mase at times siphume o6:30 which is the earliest esingawuphuma thina noma ngabe sine inkinga amanzi awekho esikoleni noma ugesa ukho kodwa besihlala esikoleni because thisha omkhulu wethu drives us ngokuthi kufanele sifunde noma ngabe izimo zinjani. Sisebenze kanzima sibe nama cross nights abazali bekhipha imali ukuthi sikwazi ukuthi sifinyelele la sisifinyelele khona siyabafundela abo distinction and sizobathola. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Ake siye ngasezitolo sihlangabeze masibuya. Siyakubingelela sekwamukela mekuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Kubungazwe olwabantu abadala enkandla kanti sekubalwa izinsuku ngaphambi kwezikamatikuletsheni. Izakhamuzi zedolobha laseMgungundlovu eliyinhloko esifundazwe sikaMthaniya zikhala ngenkinga yamanzi njengoba zithi aphuma kancane kompompi osekuphoqa ukuthi zithembele kumaloli amanzi. Njengoba ke izikole sezivuliwe nje, isikole samabanga aphezulu iRussell High ikhala ngokwentula amanzi. Laba bathi banovalo ngezindlu zangasese kanti nosomabhizinisi sebethembele kumanzi amathangi.
Ikhansela eMgungundlovu kumasipala omsunduzi uDaniel Kemp uthi inkinga yamanzi sibe khona cishe isikhathi esingaphezulu kwamaviki amahlanu kanti isigcine sithikameza amabhizinisi kanye nezikole. We've had a challenge now for almost 5 weeks where we've got parts of the central CBD with low pressure to no water. That's currently affecting a lot of businesses as well as residents, and also most severely is the schools. So I've been engaging with departments, especially the water department, to provide us with an update as to what's actually going on. Unfortunately, in the 5 weeks, I've had no luck at all with any communication with the department. I've spoken to the departmental heads, I've spoken to the relevant officials, they're just all mum. I've gotten incidences where the water department has said they're short-staffed, so no information has actually been provided at present. But what I have gathered so far is that we have a burst pipe at the back of the electricity department. And footage has been sent to me. I have updated residents, affected residents, and I've also informed residents, those who are affected can engage with me so that I can provide a tanker. Affected schools like Russell High School are one of those, and it's an all-girls school. Isikole Russell High siveze ukuthi amathangi asephansi kakhulu. We're having low pressure, and this is severely affecting the production or the school schedule, and also coming back from holidays. It's becoming a big issue. At certain points where there has been no water, the school has had to shut its doors and send students home due to the health concerns and hygiene of students, because it's an all-girls school. So one would expect, what women go through in terms of needing personal hygiene. So we've been severely affected by the low pressure. Kanti usomabhizinisi uthi bathembele kakhulu ekusebenziseni amanzi kanti basizwa ngamathangi abasifakela bona. We're quite reliant on water. We use water in our production with making pies as well as cleaning, which is quite important in the food process. If we don't have water, we literally have to shut our operations. Fortunately, we have got reserve tanks in place that has saved our business a few times over the last 2 to 3 years. And lately we've been having quite a bit of low water pressure the last about 3 weeks, to the point where the week before last, on the Friday, fortunately at the end of the week only, our water tanks were totally depleted. Had we not had the water tank reserves, we would have lost 4, maybe 5 days production. Umasipala umsunduzi uthi usazolandela udaba. Ezindabeni za1KZN TV, uAyanda Dube ngisemgungundlovu. Ibandla lezenkolo iZulu Congregational Church kwisekethe yasemaqonqo eMgungundlovu lisingathe ngempumelelo imidlalo yokuhlonipha ilungu laleli bandla elingasekho neladlala kakhulu ibhola likanobhutshuzwayo emazingeni aphezulu uSiphesihle Ndlovu. Ekhuluma ke ngenkathi kuqhubeka lemidlalo eyahlukahlukene kwaXimba umfundisi uSabelo Ntuli uthi ke sekungunyaka wesibili benza lemidlalo. Ibandla iZulu Congregational Church kafushane iZCC ithi yaqamba ezemidlalo zebandla ngesihlabani sebhola ezidlalela amaqembu aphezulu esikhonza kuleli bandla uSiphesihle Ndlovu. Ezemidlalo zebandla nyaka wesibili imidlalo iqhubeka. Siyiqambeke imidlalo eqhubekayo njengamanje nanjwa sibone groundini. Siyiqambe ngomunye wabafowethu esikhonza naye la ebandleni, umfowethu uSiphesihle wakwaNdlovu. Ongomunye wabadlali abaprofessional lapha ya ezingeni elikhokhelwayo lebhola. Sihloniphe yena kusukela ngonyaka odlule. Sase sibheka ukuthi asingayivali nje ibe sekethini lasemaqonqo kuphela, kodwa sivulele namanye amasekethe aseceleni nangathanda ukuba ingxenye yokugubha sibungaze umfowethu cishe uma ephumelela. Akucinike ngokuphumelela kwakhe, kodwa kungaphezulu kwakho konke ukuqhuquzela ukuthi abantu abasha bazimbandakanye kakhulu nezemidlalo. Baze bafike ezingeni lakho uSiphesihle badlule kulona lelo zinga. Kanti laba bathi bafuna ukufundisa labo abasebancane. Ingane zijwayele ukuthi ngaphezulu kokusonda
kuyakufundisa ukuthi ukwazi ukuhlonipha, ukwazi kuba discipline njengoba nje simbona ukuthi omunye wesibonelo sabanye abadlali abakhona ku PSL ngenxa ukuthi uyakhola. Mhlambe isona izathu esenze sithi asiyenze le tournament. Ikomiti liveze ukuthi likhulu iqhaza lelibambile ukunxenxa abazalwane nokuyitshala ke nje ebandleni ukuthi isabalala ibandla liqonde lize li-adopt ngoba siyaqonda ukuthi abazalwane esinabo abayona khona lenhlobo esendala ngekholula kahle ukuthi ufake izinto ezintsha kuyona. So mina ifana nalezo siyalekelela ke ukuthi sizama ukuthi siyifake bayibone nokubaluleka kwayo nokulekelela nasemsebenzini emihle engasebenzeli ibandla kusasa njengoba umfundisi esechazile ngaphambilini ngemnikelo nanokwakhiwa kwesakhiwo sesonto imisebenzi efana naleyo esibhekelelene nayo. Kanti lemidlalo ibihanjelwe nopholi bomphakathi elikanye nathi endaweni ukuthi makugqugquzelwe intsha ukuthi ikwazi ukuthi idlale ibhola, intsha ingahlali edakamizweni ikwazi ukuba ndawonye yenze into ekhombisa ukuthi iyaphambili ngempilo. Bese inenhlanhla njengoba khona abadlali bakithi ebekufanele sibe nabo la kwasho babuye babe busy abadlala khona ku PSL. Ngoba wonke umuntu before afike la ephumelela khona uqala endaweni ethile phansi. Mayilanto abadlala la kuze baveze ikhono labo. Kufanele silandele bese bephumelela bazokwazi ukubabheka bababuke. Ezindabeni ze1KZN TV ngo-Ayanda Dube ngwaXimba. Abagibeli bamahashi ngaphansi kukamasipala waseBaqulusini bathi imjaho nemicimbi yokutelebhela ehlelwa ngulo masipala iyabalekelela kakhulu kwaziseke sebephila ngawo lo msebenzi. Lokhu ke bakusho ngenkathi kuqhubeka umtelebhelo wamahashi eMondlo ngaphansi kwalo masipala waBaqulusi. Usihlalo ukugijima kwamahashi baQulusini uthi lokhu kuyabasiza ukuba bekwazi ukubeka isinto etafuleni. Ukubano lelo mcintiswane oba kanje kuthina usilekelela kakhulu emahashini ngoba sisuka sidlala nje amahashi kukhona okuthile esuke sikwazi ukubeka phezu kwetafula ngoba eminye imizi engenamathuba omsebenzi mhlawumbe kulowo muze engasetshenzwa khona kodwa makukhona ihashi yilonanto esikwazi ukubeka isinko phezu kwetafula. Isilekelela futhi thina nje singojoki la esilekelela khona ngoba sike sithi thina iyona ndlela esikwazi ukusebenza ngayo uwona umsebenzi wethu lo esiwenzayo esikwazi ukuphila ngawo ngoba amathuba omsebenzi engekho kodwa kulokho esikubona sikwenzeke namhlanje sibonga kakhulu ukuthi umasipala waseBaqulusini usenzele into enhle kangaka sithi umdlalo omuhle mawuqhubeka okuhle makuqhubeke. Uphinde waveza ukuba kuphinde kulekelele nobanye osomabhizinisi ukuba behlomule. Njengoba nikubukakala ukuthi kukhona abantu abangaka abagcwele la abathole namathuba okuzoveza amakhono abo ukuthi bazodayisa okungangokuba baningi nje abamhlanje abantu abazohlomula ekutheni njengoba kukhona omama abathengisayo la okukhomba ukuthi kuningi abazolala nabo bekuphethe abazokwazi bekubeke phezu kwetafula abantu belale bedlile. Kanti meyo masipala baQulusi uKhehla Mkhwanazi uthi amahashi aseBaqulusini asebenza kahle kwezinye izifunda. Nathi njengomkhandlu waBaQulusi sithe ake senze lokho kuhle kangaka kodwa enye yento esivuselele kakhulu ukuthi eBaqulusini kuvele kuvumbuke ihashi elenze kahle emjahweni eminingi ko Dandi July laya ko King Cetshwayo sabona njengomkhandlu masibuya lapho ukuthi akukuhle ukuthi abagijimisi bethu bamahashi babe yoduma kude badume indaweni ezikude kodwa thina njengomkhandlu singabenzeli lutho. Imeya yesifunda iZululand uMichael Khumalo uthi kufanele uhulumeni wesifundazwe engenelele ukuze kuqeqeshwe labagijimi. Into kufanele yenzeke kufanele nohulumeni weprovince angenelele ekuthenini ojoki ba trainwe nawo amahashi abhekelelwe ukuthi adlani ukudla akudlayo sezingenini ahlala kuphi baqeqeshwe into eyothuthukisa umdlalo indlela osukuhleleke ngayo ngoba uyabaheha abantu hey tourism nakho konke okunye. Khona manjalo wesifazane ongenelele umtelebhelo ubese phonsela inselelo kwabesifazane ukuba beungenele nabo lo mdlalo. Engingakusho nje ukuthi abantu besifazane abangayitheli ngamanzi abandayo ukuthi mhlawumbe ukugibela amahashi sports sabafana cha bengawagibela nje amahashi samukela wonke umuntu akukhethile kuma ukhona umuntu okwazi uthanda ukugibela amahashi ngikhona ngiyafundisana mahala
amahashi akhona ekhaya awukhokhi lutho. Thobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV isebaqulusini. Ake siphinde sifuthi sihlabe nanali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Asikubingelele sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namuhla. Kubungazwe olwabantu abadala enkandla kanti sekubalwa izinsuku ngaphambi kwezikamatikuletsheni. Kuleli qophelo singena sijule engosini zomnotho. Irandi lakuleli u17.24 uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe u19.19 uma liqhathaniswa neeuro lase-Europe liphinde libe u23.7 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide ke lona lingu$2,645.23 i-ounce kuthi uwelo ongahluziwe ube u$71.70 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Kuhlukene imbono ngomdlalo wowamanqamu umqhudelwane we-MTN 8 ozokuba ke phakathi kwe-Orlando Pirates kanjalo ne-Stellenbosch FC ngomgqibelo enkundleni Moses Mabhida eThekwini ngehora lesithupha ntambama. Izinkakha zabadlali abake bagijima kulamaqembu ehlukene zibona lo mdlalo uzokuba nzima kwezikamagebhula njengoba kuyizo ezithwelwe ngeqoma ukunqoma. Nakube ezimnyama zithwelwe ngeqoma ukudla lomqhudelwano weMTN 8 ozoba senkundleni Moses Mabhida ngomgqibelo kodwa kubuye kungeke kube lula njengoba neqembu iStellies libonakala lizimisele kakhulu ngaphansi komqeqeshi walo uSteve Barker osekwazile ukunqoba indebe naleli qembu. Lokhu kufokazelwe nayinkakhe yakugijima kuMamelodi Sundowns uThabo Ntethe. Stellenbosch, I think they lost last time when they played against I think Golden Arrows. Somehow you might think they not focusing on the league, more focus on the final. So the boys, I think they've done so well to reach the final. And last season they won a major trophy. So this season they reach another final, which I think they've been consistent in their game. And Coach Steve Barker, I think, is doing extremely well with the boys. And he lost a couple of boys in the team. And the ones who played regularly. But he managed also to get a few boys that he thinks they can add value in the team. And I think him getting Mojela, I think he got a good player. I know him very well. I coached him at Keswick Stars. I think he's doing well. Omunye wabadlali wake wagijima uOrlando Pirates, iGolden Arrows, kanjalo namaZulu FC. Unjabulo Manqana uthi kubuye kuzoba umdlalo omuhle ukubona umabili amaqembu kodwa ubona ungeke kube umdlalo olula. Ngiyacabanga ukuthi soba negame emnandi on weekend wonke abantu balindele ukubuka le game iPirates against Stellenbosch. And futhi into ethusayo kakhulu into engiyijabulelayo ukuthi iStellings the way badlala ngakhona mfethu labafana baya all out and nePirates ukhumbule ama defending champs. So zobe kuwafa ongaphansi ongaphezulu andimoto yabheka iStellings as concede kakhulu noma siconcedile lapho kusuke kuleyo mistake kodwa sona siyakora njengePirates nayo iyakora kodwa ayiconcede. So into engayilindela mina Saturday ukuthi isikole noma kuba yisona nje kukhona wena mhlawumbe uzowina ngo2-1 ngenxa yokuthi ama team o2 adlala ngaleli zinga eliphezulu okwamanje. Lezi inkakha ziphinde zanxusa kakhulu abalandeli bebhola ukuba bafike enkundleni kusanesikhathi ukuze ngabambezeleke kumdlalo kwazisa amathikithi alomdlalo adayisa phela emahoreni amane. Ezindabeni ze1 KZN TV kubikuthaba namaphumulo eRichards Bay. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka.
Zulu Mnyama ondlela zimhlophe ngeziguqise bezikuphathele zona namhlanje sihlangabeze futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.